uqalile uNkulunkulu sefuna ukukupha ukubusisa ngobambo lwakho usuke seqale kubaholi qala ake ngithi nje nami nje njoba nje ngumholi uqala kimi qala angitshela ukuthi ubani sengifuna manje ukumbusisa ngowesifazane olubambo lakhe lo wesifazane ubani igama lakhe ngoba khona nje kuyenzeka sometimes kodwa ngikuthandi kahle ukuthi intombi siqhamula sithi ibonisa ubrother ayi angikuthandi kahle hle angikuthandi impela ngikuthandi ngoba ngisho nje ngempela nje izilwane thina esizalelwe emakhaya nje iqhude akwazi ubone nje isikukazi sigijima siyeqhude sithi ngiyakuthanda iqhude likekele sikukwazini asikwazi lokhu kwena ugijima uyothu bazalwane amen bangcwele egameni lomfeli wethu uJesu Kristu waseNazaretha ngiyabingelela bazalwane ngiyabingelela uye futhi umama Matekwane bazalwane egameni lenkosi uye umama Matekwane ngani zenkosi ngisekhona futhi bathandekayo kwi-postcard yodumo bazalwane dumo lasezulwini lobufakazi bukaJesu Kristu waseNazaretha bathandekayo i-postcard yabufakazi ukuthi uJesu bazalwane uyazenza izinto ukuthi uJesu bazalwane unamandla kakhulu okungenzeki kubantu kuJesu kuyenzeka bazalwane ngisekhona ke bazalwane ngisazoletha nje ifundiso bazalwane ngoba ngiyathanda bazalwane ukuthi sifundisane siqondisane bazalwane endleleni kaNkuluNkulu sisazisane konke bazalwane osembulelwe wombulelwe yikho atshela abanye futhi bazalwane ngizohlabelela nje umhlabelele nguthanda kakhulu bese ngiyakhuleka bese ngiyangena endabeni yami bazalwane ngiyacela bazalwane bangibekezelele bangilalele ngomoya wenkosi egameni lenkosi amen umzuzu nayu Jesu uyaguqula njalo zinenkathazo uyaluxoshuva ngingenwe ukwethaba noma ngimpeka ke ubuhle balomhlaba ngisha indiva nje Baba wethu namandla wonke isewe inkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha Baba wethu engcwele nangaleli hora nangaleli minute sesikhona Baba wethu engcwele sizokwenza umsebenzi wakho njengokuthunywa nguwe njengokuvunyelwa nguwe njengokugcotshwa nguwe ngamafutha imfihlakalo ukuba samba amagumba manomhlaba Baba sazisa izindaba zakhe ezingcwele uNkulunkulu wethu engcwele ukuze abantu bakho Baba bazingcwelise Nkosi yami bahlale bengcwele uNkulunkulu wethu onamandla bengenzi okuyisinengiso kuwe kodwa konke abakwenzayo Nkosi yami benze okuyintando yakho bakuthokozise wena wedwa walenge emthini wena wedwa owafa wavuka wena wedwa Nkosi Jesu indodana kaNkulunkulu ephezkonke owasithenga Baba ngentengo emangalisayo intengo eyiligazi lakho namanje ke Baba ngisazokhuluma ke Baba ufundisa abantwana bakho kuyintando yakho nokuyizimiso zakho nokuyindlela yakho egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha manje kusephakade amen amen ke bangcwele amen ke bathandekayo egameni lomfeli wami uJesu Kristu waseNazaretha yaphinda ngiyabingelela ngizela nesifundiso bazalwane eintombini naseinsizweni intombi ezingakashadi neinsizwa ezingakashadi ukuthi ke bazalwane emshadweni kungenwa kanjani ngoba mhlambe kukhona nezinye nje esezisekuseduze ukuba zingene emshadweni ukuthi mawuyinsizwa esindisiwe noma uyintombi esindisiwe ethethelelwa izono engumntwana kaNkuluNkulu emsheni bakho ukuze uhambe uze uyofinyelela ekubeni ubaba mawuyinsizwa kwenzeka kanjani nokuba emsheni bakho uhambe uyintombi esindisiwe ethethelelwa izono uze uyofinyelela ekubeni umama kwenzeka kanjani
kwenzeka kanje ke bathandekayo, insizwa isindisiwe, uNkulunkulu mhlambe uyakhuluma kuye umoya engcwele athi khuleka nsizwa, emazulwini uNkulunkulu sefuna ukukupha umsizi wakho. Kufike nje iphimbo kuye or umbono or iphupho, iqale ke insizwa ikhuleke. Insizwa mayiqala ikhuleka ke, lo mbono uthi uya ensizweni uyoyitshela ukuthi manje insizwa sewukhulile, uNkulunkulu sefuna ukukupha ukukubusisa ngobambo lwakho. Usuke seqale kubaholi qala, ake ngithi nje nami nje njoba nje ngumholi, uqala kimi qala, angitshela ukuthi ubani sengifuna manje ukumbusisa ngowesifazane olubambo lakhe. Lo wesifazane ubani igama lakhe? uNkulunkulu umoya engcwele akutshele, athumele umoya wakhe noma ingilosi yakhe izokutshela. Right, wena mfundisi mayisekutshelile umoya engcwele ukuthi ubani uzoshada nobani, uyayithula lonto, uyithule. Awubatsheli laba, utsheli umuntu, awutsheli umuntu Nkosi yami, ngoba masingabaholi kufanele sibe nesifuba. Kunezinto zikaNkulunkulu okufanele singayikhulumi. Axoxe nje nawe uNkulunkulu ekwethemba, ekutshela imfihlakalo zakhe nje kwethemba. Kufanele lezo zinto lezo ungayikhulumi. Bese ke insizwa iyafika ke ithi uNkulunkulu sethe, umoya engcwele sethe ayikhuleke, usefuna ukuyipha unkosikazi. Hayi ke awuzuyitshela insizwa ukuthi nami ufikile umoya engcwele wangitshela. Uyathula nje uthi hayi mfana wami hamba uyokhuleka, sizokhuleka nathi. Iyahamba ke insizwa ke iyokhuleka, izila ukudla, iyafasta. Iyafasta insizwa. Mhlawumbe isikhathi eside nje uNkulunkulu eyithulele. Uyaba ke isikhathi eside uNkulunkulu eyithulele, wena mfundisi uyazi, kodwa usithulele nje na ubhekile nje. Uthulile nje uyabuka nje. Isiyabiyezwa ke insizwa bazalwane, isizotshela umfundisi hayi ngithe mangikhuleka umbono or iphupho or iphimbo or ingilosi. Uthe mangikhuleka ngatshelwa ukuthi ubambo lami ubani, unkosikazi wami ubani. Wena mfundisi uyazi wena. Maye ekhuluma wrong futhi uyamtshela ukuthi hayi hamba uyokhuleka mfana wami, ngoba ziyalingwa insizwa zanamhlanje. Uthola ukuthi umoya engcwele umtshela ngentombi engafundanga, intombi engasebenzi, yena ufuna into owesifazane ozozanefa. Ufuna owesifazane ozozanefa into ezithile. Ufuna owesifazane oyikhola slide enkonzweni, ufuna owesifazane onemonto, ufuna owesifazane osebenza kahle. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi uza naloyo, wena umholi uyamphikisa uthi mfana mama uyokhuleka. Awukhuluma into eningi uthamba uyokhuleka. Akhuleke aze abuye naye, eze naye esemphethe ukuthi hayi cha uNkulunkulu ungitshelile ngempela ukuthi ubani. Awumtsheli futhi uma iseshila ukuthi ubani sekuhuye ngempela. Awumtsheli ukuthi hayi ngempela usuqinisile manje uthi hayi kulungile mfana wami. Ngisazobiza intombi. Nentombi uyayibiza ungumfundisi. Intombi ikhuleka uNkulunkulu ufuna ukukubusisa. Awumtsheli ukuthi ufuna ukukubusisa ngomshado. Uthi nje ufuna ukukubusisa. Into zasezulwini bazalwane ziyalandwa ngoba isisekelo sazo siuphila. Ihamba intombi yokhuleka izila ukudla, yenzeni mhlambe na ibuye no brother bani osebenza kahle, oyimanager, onemonto. Uyamtshela hayi hamba yokhuleka kuyena. Iyozibuye nalo ingilosi or umoya engcwele amtshele yona ukuthi uyena. Ibuye naye usuyasho ukuthi hayi ke cha kulungile. Nayo futhi mayibuya nayo ngalelo langa awuyitshela ukuthi hayi ngempela huye. Uthi hayi kulungile nami ngisazokhuleka. Ihamba intombi ngenkathi laba insizwa nentombi ikhuleka, kunabazalwane la inkonzweni abafikayo bezohlambuluka njengoba thina sihlambuluka nje.
bayafika bethi ngizohlambuluka lana angazi noma imicabango yami kodwa kunephimbo elikhulumayo kimi lithi ubani uzoshada nobani. Hayi lapho umvumeli ukuthi hayi uqinisile impela umvumeli. Hayi hamba anizele kanti uzokhonza uNkulunkulu la nizele imshado. Uyamthethisa nje uyamkhipha kule giya ngoba wamfaka kule giya ukuthi kuzoshadwa ngempela. Uzohamba etshela bonke abantu laba. Uzohamba esethi nje awuthi nje ngihlebele bani ukuthi hey mina ngiphuphile ngempela ubani eshada nobani ngayisa umfundisi wathi yiyo. Yayibona into enjani? Uqala umkhipho uthi ayi hamba. Nihlalelize enkonzweni kanti nizobuka abantu ukuthi ubani uzoshada nobani hamba umthethithethise nje kanti uyazi wena ngaphakathi. Alright beza abazalwane sekuzothi intombi mase ibonile nayo sebeyabizwa ke futhi babizwa ngalelo langa lelo abazomiswa ngalo ngoba nababiza nje bezomiswa laba abashadayo bezomiswa nesidwiki ziyohamba indaba zoze ziyofika eNgilani abazalwane nabanayifuba babizwe ke laba ababonisiwe bazomiswa namhlanje or bazomiswa ntambama or bazomiswa emini sebeyabizwa sekuyahlalwa ke hayi ngempela lento enani iboniswa lamaphupho enani waphupha olamaphimbo enani wezwa iqiniso ngempela uNkulunkulu nathi wasitshela ukuthi ubani uzoshada nobani nabo nampa ubatshelile ukuthi ubani uzoshada nobani sekungenwe enkonzweni ke sekuyamenyezelwa ke sebeyamiswa ke ukuthi nangu bani ubrother bani ubusiswa ngosister bani ubusiswa ngosister bani sekuyaqhubeka ke sekuye emshadweni ke kodwa lento lena ayivelanga kubantu ivele kuNkulunkulu uqobo. uNkulunkulu uyakhuluma ngomshado bazalwane uyakhuluma akutshele nje kahle akutshele kahle. Manje ngisho ukuthi ngizofundisa insizweni ukuthi wensizwa unkosikazi uyakhulekelwa unkosikazi uyathandazela noma ngabe ke iphimba lifikanga kuwe ukuthi lisho ukuthi manje sekufanele ukuthi uNkulunkulu akuphe umfazi noma usuyayizwela nje ukuthi manje usukhulile usuyamdinga wesifazane uyakhuleka ukuthi inkosi manje sengikhulile sengiyacela Nkosi uthe sicele konke sengiyamcela manje ozoba umsizi wami ozoba ubambo lami uyakhuleka umbuze kuNkulunkulu ukuthi ubani awusithatheli nje ngokuthi nangu lona uyakholwa enkonzweni ukhuluma ngezilimi uyakholwa uyikholas leader uyanikela ugqoka kahle uyini akuyi ngalokho ngoba wena uzobheka ngaphandle kanti ngaphakathi ayikho lento wena uyibona ngaphandle. Ayikho into ebuhlungu insizwa ishade nentombi eyibone nje ukuthi yakholwa lo uyangifanela kodwa lokho kungaveli kuNkulunkulu. Ingakho imishado yamaKristu namhlanje ihambe inqamuke ngoba bashada ngothando ukuthi ubani ngiyamthanda bashada ngokukhanukelana bashada ngokufisana. So ahamba nje umfundisi ngoba le ntombi yayibona ukuthi hayi cha hayi impela ingifanele uyakumfundisi uyomtshela umfundisi ukuthi uthi ngibonisiwe nomfundisi umuntu mayisethi ubonisiwe akasathi cha ke mfana wami nami ake ngiboniswe phela nami sekuyavunywa nje umfana makathi ubonisiwe nje sekubizwa intombi isizotshela intombi ukuthi uboniswe bani. Ayikho into eyihlazo emaKristwini njengokuba umfana ethi ngiboniswe intombi ethile. Ake ngithi nje ngiboniswe uThandi useyabizwa kuThandi Thandi ubrother Eric uthi uboniswe wena uThandathu angimfuni mina. Ikhona impela yake yasho eAssembly sikhonza khona yathi ngisuka ehluphekeni ngiphinde ngiyehluphekeni uNkulunkulu anginika lo hlupheka kanje nami ngithi sihlupheka kangaka. Uyayibona into enjani? Wabizwa impela kwathi ubrother bani ufuna ukushada nawe wathi ngeke mina ngeke ngivume lonto le njoba nje ngikhule ngihlupheka kanje ngiphinde futhi ngiyoshada nohluphekayo angeke mina wala. Uyabona lonto manje eKristwini idala inzondo ngoba noma lo brother seshade nomunye lona uyazi ukuthi lo wayefuna ukushada nami
nalo brother usister maseshade nomunye uyazi ukuthi lo sister wangala mina ubheka useshade nobani. Yabona akusekho uKristu lapho, awusekho ukungcwele lapho ngoba usethi ushade naye ngoba umbone nemonto mina wangala ngoba mina engibone ngenamonto. Azingeni into ezinjalo ebungcweleni ukuthi mina wangala. Lana abantu kufanele mabengena emshadweni bahlanganiswe uNkulunkulu. uNkulunkulu uzokwenza noma ngabe lo uhluphekile nawe noma ngabe uhluphekile. Uzofaka uthando uNkulunkulu nasensizwa nafaka uthando nishade nihluphekile nobabili. Ngoba uNkulunkulu uyanazi ukuthi umhlanganiselani nobabili. Manje kunenkinga abazalwane yalabantu abayishuzela umuntu athi ngibonisiwe kanti usho uthando. Uyayibona into enjalo. Bafika futhi lapha namhlanje bayathandana ke nentombi yamthanda nensizwa yamthanda bayashada. Mabe shada labantu ayisekho phela manje kubaba lento ayibona enkonzweni. Ayisekho lento uyayibona enkonzweni intombi ivutha igcuma bheka phela sise Mamaland phela manje akudlalwe Mamaland. Intombi ayisakwazi ngisho ukuthandaza. Yayibona into enjalo. Ubaba usethi hawu kanti lo muntu ngamthatha nje ekholwa kanjena ngangithi uye ozongivuselela. Zinsizwa awuvuselelwa intombi ekolweni, vuselelwa uJesu. Vuta wena musuthi ngithatha lo ngoba ukholwa kakhulu uyena ongipha amandla noyongivuselela ukuthi ngikholwe kakhulu. Cha, ayihambi kanjalo ngoba uzomthatha afike lapha eMamaland ahluleke seniyaphanja nonke. Usuthi manje ngamthatha mina engenjena kodwa mangabe umniko uNkulunkulu umniko ezulwini lonkosikazi noma ningahlangana nezinkinga ezingakanani ngoba that's why sithi landana abafazi kuJesu ngoba siyazi ukuthi emshadweni uhambe kube nezinkinga zakhona. Landana abayeni benu kuJesu sintombi ngoba emshadweni uhambe kube nezinkinga zakhona. Manje mawumlande kuJesu noma ngavela yiphi inkinga kukhuluma lelaphimbela khuluma ukuthi indoda yakho le, kukhuluma lelaphimbela khuluma ukuthi umkakho lo. Lapho mangabe umshado wenu ululande esandleni sikaJesu niyohlukaniswa ukufa ngoba ninebalance engene ngayo emshadweni eyiphimbo likaNkulunkulu noma umbono kaNkulunkulu noma iphupho likaNkulunkulu. Ninebalance enimi kuyo. Intombi inebalance ukuthi ngempela mina ngambona uJesu enginika le ndoda, nendoda ithi ngempela mina ngambona enginika lo. Manje kusho ukuthi njoba sixabana nje uSathane ithi sibhekane manje noSathane, ithi silwe noSathane. Manje maningena ngothando ukuthi umthandile nje ngoba emuhle, ubona ama makeup, ubona inkopho ezinde. eMamaland mhlambe ziyaphela inkopho ezinde ngoba nayi imisebenzi nje iyaphela, inkopho ziyaphela, ama makeup ayaphela. Usumbona manje ngemuhle, usuqala manje ukungabaza othandweni. Futhi ke olwabantu uthando luyaphela nje uthando. Kodwa uthando olungapheli emshadweni olune support enkulu umfazi mamnika uJesu, indoda mawunika uJesu. Kuyenzeka lokho thina siyakwazi kakhulu. Mhlambe bangathi abantu ngiyakhuluma, mina ngiyakwazi lokho, ngikwazi kakhulu. Baningi nabashadayo la enkonzweni kwenzeka njengoba ngisho nje. Kwenzeka njengoba ngisho nje. Abanye nje mhlambe kuyenzeka nje ngithi ngiyaphupha nje. Ngiphuphe insizwa nansi iza ngefu elikhulu, ifu igqoka isudi, insizwa ibhabha phezulu, insizwa iza ngefu kanje, insizwa inamaphiko ngathi ingilosi. Ifike imela epulpit esontweni, ime kodwa ingami ngenyawo phansi, ime nje phezulu emoyeni, isefwini, intante efwini, ifele imhlophe litheqwa. Uthi usathi ubheke lensizwa ukuthi nayi lensizwa le ephusheni uyaphupha, nayi insizwa imile kodwa imemoyeni. Ubona intombi iqhamuka futhi iqhamuka ngefu, ifike ingene efwini la lensizwa. Athi uNkulunkulu laba bazoshada. Uyezwa? Baqombe beza kuwe nje mfundisi bazothi uNkulunkulu uthi wena kudala wazi, uNkulunkulu kudala akubonisa.
then uNkulunkulu akubonisa ukhona wake wangibonisa mina 4 years sahamba sayokhonza kwenye indawo masifika sikhonza uyangena lo brother ufika nje siyakhonza engena nje emnyango uthi umoya ingcwele lona indoda kabani indoda kabani hayi ngithule mangifika la ekhaya ngiye kubaba ngiyohlambuluka ukuthi baba angazi noma indlinzo yami yini kodwa ngithengise enkonzweni ngena lo yamfana iphimbo lakhuluma lathi athi ubaba nami likhulumile kimi ayisithule nobaba kungena omunye ugogo athi ugogo hayi inkosi yami angazi mina kade sisenkonzweni izolo kuthe mangena lo yamfana wathi kwanephimbo elithi lo indoda kabani hayi bese siyamchitha ke lo gogo sithi hayi gogo hayi akusuthi mangabe niyokhonza uNkulunkulu nibheka abazoganana la asizeli ukuzoganana la sokhonza uNkulunkulu siyamkhipha lo gogo uthi angahambi nalento eyiphethe ngoba mayihamba naye ephethe uzayitshela abanye ngikutshela ukuthi lo brother nalo sister uNkulunkulu esitshelile kwaphela 4 years yangizwa 4 years ngihleli nalento esifubeni sami nobaba ehleli nalento esifubeni sami singatsheli umuntu zifika insizwa enkonzweni zibonele lentombi inhle zifika insizwa zithi hayi impela nje siboniswe lentombi ngithi akuwena mfana wami zifike ngithi akuwena mfana wami ngoba ngiyazi ukuthi ubani uNkulunkulu wangitshela 4 years ngithi akuwena zifika ngathi ziyakholwa madoda zifika ngathi zikholwe impela zikholwe mangabe nje igundi chiko sithi la gundwa chiko sithi akwenziwini la yenze njengoba sisho insizwa ngempela ubone ukuthi hey nanga umuntu uyimisele ekholweni uyobusuzwa isethi ngiboniswe ubani yayonke njalo lokholwa lokhu bengesikhona ukukholwa bekuwukuthi ufuna lo sister ngoba uzofana uthi akuwena mfana wami namdla lo sister esemiswa mdlayimiswa nje nalo uNkulunkulu amshilo uyahamba lo brother uyathutha impela uyahamba impela uyabona ukuthi ubezelele ugala kajana lento lena ayenza bekuzothi mase beshadile buvuku buyena intombi zevangeli isindisiwe zishada namadoda abangawanikwanga uThixo abangawanikwanga ezulwini leyo nto leyo ijika ivuke mase behleli bobabili hayi kwatholakala ukuthi 4 years wafika ke umoya ingcwele kulensizwa nakulentombi kwayikhona efika ke 4 years uyazi uNkulunkulu wangethemba waqala lapho uNkulunkulu ungethemba waze wangibonga uNkulunkulu wangiphi imonto wangiphi iadvance wathi mina ngiyakupha wathi namhlanje kusukela namhlanje ngiyakwethemba wathi 4 years uthule nento uthule nento esifubeni wathinta omunye umzalwane wangiphi iadvance wathi ngiyakubonga wathi sengiyakholwa nguwe namhlanje ukuthi wena unesifuba wathi sengiyakwethemba ongethemba uNkulunkulu ngoba ngathula nayo kwaze kwafika isikhathi sikaNkulunkulu ukuthi abashadise labantu bahlangana mina ngikhuluma ngento ekhona lana kwenzeni nje ubrother afike nje azothi nje ngiboniswe bani thina singazi cha akwenzeki ngempela maye fika nje singazi sithi hayi awuhambe uyokhuleka asikwazi lokho thina ngeke sikuvumele into esingayazi ngoba phela uNkulunkulu usebenza uNkulunkulu mayisebenza ebandleni usebenza kumfundisi uthemba umfundisi ezintweni zonke umfundisi uNkulunkulu ufana noAbraham ungumhlobo kaNkulunkulu uxoxa naye zonke izinto uxoxa naye uyamethemba cha mina ngeke nje ubrother afike nje athi nje uboniswe bani angingazi mina angeke impela angamana ayekukholwa angamane nje ayekukholwa nje mangithi nje cha mina ngazi nentombi ngeke ifike futhi ithi iboniswe ngoba khona nje kuyenzeka sometimes kodwa ngikuthandi kahle ukuthi intombi siqhamuka isithi iboniswe ubrother ayi angikuthandi kahle angikuthandi impela ngikuthandi ngoba ngisho nje ngempela nje izilwane
thina sizalelwe emakhaya nje iqhude akwazi ubone nje isikukazi sigijima siyeqhude sithi ngiyakuthanda iqhude likekele sikukwazini asikwazi lokho kwena ugijima uyothi brother umbonisiwe uyintombazane ayi angazi ke ngoba ama fashion thina asikwazi lokho asikwazi nje ngisho imvelo yeyelwane asikwazi thina lokho ngibonise brother bani ukuthi uNkulunkulu ngitshade hayi thina sazi ukuthi indoda ngoba nasemakhaya lemakhaya indoda eyemfuleni iyotshela intombi ayikho intombi ehambi yoshela indoda ayikho nje asikufundi nje enkonzweni lokho ukuthi uzoba khona ubrother othi uboniswe insizwa ayi mina ngeke ngikuvume angazi ke kwezinye indawo mina ngeke ngisho kanjalo ke bazalwane ukuthi zinsizwa kuyakhulekwa uyalandwa umfazi ezulwini zintombi kuyakhulekwa iyalandwa indoda ezulwini make nenze njalo bantu abami niyohlukanisa ukufa ngeke enzekela amahlazo esiwabona einkonzweni abantu ba divorce bekholwa ngeke enzeke lawo mahlazo lawo ngiyamluleka nje ukuthi ngempela ke kuyakhulekwa yakhulekwa ngempela hayi into okudlala uzila ukudla uthi ongena emshadweni ube umathambo uzila ukudla ulanda umfazi uyasetshenzwa uyalandwa umendo mantombazana uyalandwa uyasetshenzela umendo uyalandwa ungathi nje uzothola free nje ubrother nje usethi ngoba kuyenzeka lokho khona nje intombi eyake yaqamba amanga yathi yona iunese esibhedlela kanti iyaclean esibhedlela iphoyisa usayitsheni wayidumela lo ntombazana wayithatha wathi uthe uNkulunkulu ngishade naye mayifika la ekhaya sekuthiwa ilethe phela incwadi zokuba iyo apply esibhedlela sangasemshadweni ayinalutho ayina nix sakushadiwe yabona nje buningi uqili ngikhuluma nje ngiyazi mina ngivela khona thina sasingafundela kakhulu ke ezikoleni kodwa sasiphatha amabhayibheli engisi ngoba sasibona ukuthi kushada abafundile senze igroup sathi emadoda niyabona kushada abafundile asambeni sothenga amabhayibheli engisi nathi siqhamuke sesiphetha amabhayibheli engisi kanje nathi kubonakala ukuthi English Bible uyabona ufundile makuthiwa nje ozofunda nge-English usukume eqala nawe uzamani enkonzweni bazalwane isona esikhulu sabantu abatsha bahamba bathwele umshado abathwele uJesu bahamba nje noma egeza nje ugezela ukuyobuka ubrother bani sona aniyi umshado uvele ezulwini umshado uJesu othumela ingilosi yakhe izokutshela umshado umoya uJesu othumela umoya ongcwele azokutshela naye intombi enguMaria bazali kwathunyelwa ingilosi ezulwini kwathiwa hamba umtshela ukuthi uzokhulelwa nomshado kukanjalo uyathunyelwa utshelwe hayi ukuthi uzuze uswenkele ukuthi uyobuka ubrother bani enkonzweni akulona maye ngekho nje ubrother bani awusayizwi holy ngoba ubrother bani akekho cha kulona abantu abami hlalani phansi nilinde uJesu anibusise futhi umshado kowesifazana ukhulekelwa ngiyizwe nje mina abantu befika la bethi umuntu athi ngizokhulekela umshado hayi akunjalo abantu abami umshado awukhulekela uyawuphiwa uyisibusiso esivela kuNkulunkulu wena mawuntombi hlala nomntombi wakho uyiqhenya ngomntombi wakho uthi ngintombi mina engalandelwa mpukane ehlaza ngiyintombi mina engathintwa ndoda igugela ingaka usungazi ukhulekela umshado uyawazi umshado uyawazi kahle hle uyawazi umshado abasekushadeni manje sebekhalela ukuthi bangabuyela emva wena ukhalela ukuthi uye phambili ngene emshadweni ungenisa uJesu ukuthi noma ngabe uhlangabezana nezinkinga uthi inkosi wena owangibeka la ngakho ngilwele lezi inkinga ake sifundeni izwi lenkosi sifundeni izwi lenkosi lapha ya Isaiah 40 verse 30 izinsizwa ziyakuphela amandla zikhathale nabasha bawa nokuwa kepha abamethembayo uJehova bayakuthola amandla amasha bayakukhuphuka ngamaphiko njengezinkonzi bagijime bengakhathali bahambe bengapheli amandla yabona
khulunyana ngabantu abasha ukuthi izinsizwa ziyakuphela amandla zidangane. Insizwa mazihamba ebandleni zicabanga ngemishado ziphela amandla, umoya ongcwele uyacima ngaphakathi. Intombi mayihamba ebandleni zifisa imishado uyacima umoya ongcwele ngaphakathi. Uyacima umoya ongcwele ngaphakathi. Namhlanje ngiyanifundisa ukuthi musuhamba unenkinga yomshado, umshado uyisibusiso esivela kuJesu lesamkhetha lesimkhonzayo. Uthi izinsizwa ziyaphela amandla zikhathale nabasha bawa nokuwa. Mhlawumbe ukhona nje enkonzweni mntaka baba sewawa nokuwa nje ngenxa yokuthi ayisekho into ebuse engqondweni, umshado nje kuphela. Mhlawumbe futhi noSathane usaze wakubonisa no brother ukuthi nje lo brother uyakufanela ngakushada. Yabona into enjalo, mhlawumbe usaze wakubonisa mudla ngake ngaya kwenye nje inkonzo ngezwe ukuthiwa mina kuyomiswa ubrother no sister. Kwathiwa lethana amanzi ngamabhakede, ngakhohlwa nje ukuthi kuthiwani. Kwathiwa lethana amanzi ngoba kuzothi mabesukunyiswa nje kuthiwa nje ubrother bani no sister bani bayamiswa bazoshada, kukhona abazoquleka. Kuzoba khona insizwa eziquleka ngosister, kuzoba khona obrother abaquleka kuzoba khona osister abaquleka ngobrother. Ngathi mina hayibo yenzeka kanjani lo nto le ukuthi kube khona abantu abazoquleka ngabantu bemiswa, kanti akukho ukuthi kukhulekwe. Abantu bayithandanela, ubani uyamfisa ubani uyamfisa ubani. Uhamba nje ubrother uneintombi 20 la inkonzweni ezimfisayo. Uhamba usister une20 yensizwa la ezimfisayo. Mhla emiswa ziyawa, mazingawile seyihamba seyiphela amandla njengoba lishizwe lenkosi. Seyihamba seyiphela amandla, isibana savuthi ngaphakathi. Wawiswa ukuthi le ntombi wayeyifisa yamiswa nobani yashada nobani. Uthi kepha abamethembayo uJehova bayakuthola amandla amasha, bayakukhuphuka njengamaphiko njengezinkonzi. Abantu abami niyo mangabe nje nihamba nje nizintombi nezinsizwa ezisindisiwe, nihamba kanje kuthiwa niyabhabha njengeinkonzi, kungekho bala phakathi. Uyizwela nje uJesu, uyizwela nje amandla sezulwini, kuthiwa niyabhabha phezulu ngamaphiko njengeinkonzi. Mahamba nje intombi nje kungafisi brother enkonzweni, ungafisi sister enkonzweni, uhamba nje uyizwela nje inkolo yokuthi ngiyamthanda lo Jesu, uyizwela nje inkolo yokuthi hey uJesu busakimi. Ehene ithi ke bayakukhuphuka njengamaphiko njengezinkonzi, bagijime bengakhathali, bahambe bengapheli amandla. Gijima insizwa, gijima intombi ungakhathali, ungaphela amandla ngoba awunayo imithwalo. Awunayo imithwalo, awuthwele brother, awuthwele sister. Uyagijima nje, uyizwela nje inkululeko ngaphakathi ukuthi wena awunankinga. Awunankinga sister, awunankinga brother ngoba noma buvuka ubusha beyinkanuko, ufisa indoda uyintombazane, unabahole enkonzweni. Uyavuma, angazike. Mina kimi bayavuma ngempela. Asho umuntu ethe ngempela ngiyizwela inyama yami manje yashisa. Ngithoza la. Ngithoza ngimkhulekele. Aqeda hambe. Abuye futhi athi ngiyizwela akukapholi leli nceba lenyama yami yashisa. Mfaka umkhuleko, ngimfundele izwi, ngimzilisa ukudla. Yasetshenzwa. Mangabe usamkhulekele, wamfundela izwi, wamzilisa ukudla, uyaphela unyaka ibophekile inyama yakhe engayizweli ivuka. Ngelinye ilanga iphinde futhi ivuke. Musha phela lo muntu unegazi. Angakuthi bayizintombi nje bayizinsizwa nje batheniwa. Abathenwanga labantu igazi labo liyaphila. Kodwa bangenwe uJesu. uJesu uyakwazi ukubopha ukhalo. Sekuvukile lokho kuvukile, uvuma ungafihli.
manje bavume kisona ukuthi hayi sengiyezwa inyama yami sekunjani labo ke bazogijima bengakhathali bengaphela amandla kodwa mawusuhamba neinkanuko ebandleni usufisa obrother bani engathi ngashada no brother bani sengibona sengishade naye senginendlu naye senginemonto naye senginengane naye uzohamba ukhathale endleleni uphela amandla ayihanjwa lendlela abanjalo ayihanjwa abathwele umshado ayihanjwa umshado uyisibusiso esivela kuNkulunkulu insizwa mayisibona ukuthi isinazo inkomo or imali la eGoli emalokishini imali si enough iya kuNkulunkulu iyothandaza ithi sengicela umfazi inkosi sengicela unkosikazi uNkulunkulu mayesephendula uMangcwele mayesephendula uya kumfundisi ngoba phela indaba zebandla umoya ongcwele uyixoxa nomfundisi angeke ayoxoxela ibandla engakaxoxela umfundisi uyixoxa nomfundisi hayi ubani sengiyambusisa ngimbusisa nkosikazi wakhe ubani gijimani ke abantu abami ningakhathali gijimani izintombi zami ningakhathali gijimani izinsizwa ningakhathali gijimani sekuseduze la siyakhona siyabonga ke egameni lenkosi amen.